kwebafowethu njengebandla. Ebandleni sasihlupheka. Ngisonto international. Ngisonto khona. Ise international revival ministries. Ufike indoda la. Njalo mangabe abazalwane ba ibandla likhulu kodwa liyahlupheka. Ngilo ngixakeka nami ngaza ukuthi siyahlupheka. Nginembuzo ukuthi ibandla lihlushwa yini? Liswele. Usho kahle. Ibandla liswele. Umfundisi yimi njalo makunomhlangano ngikhipha imali yami ngiyinikele. Manje uNkulunkulu uyangiblessa mina. Kodwa ibandla likuseka. Inombuzo ukuthi kwenziwa njani ukuze ibandla likuseka? Kanti ibandla lidinga nje into encane kanjani. Kunomuntu omaphambi kwalo akhuluma kulona. Uma ekhuluma kulona lo muntu egcineni kosuku uthi mefika uNkulunkulu akhale. Ngani wanyangile? Uma umfundisi webandla okuphethe ekhala uNkulunkulu ethi awuba sengithatha konke Nkosi ngiselalo akuyona intente. Amen. Umfundisi osuke ephethe ibandla kufanele athi maye uNkulunkulu ahambise inhliziyo zebandla ethi Nkosi ngiyabonga ukuthi abantwana ongibeke kubo manje ekhuluma inhliziyo yakhe ejabule. Ukujabula kwakhe kuye kwenze uNkulunkulu ezulwini athokoze. Izinto ekade zivalele uNkulunkulu azidedele. Kwenzeka ke uNkulunkulu angazidedeli izinto ngenxa yokukhala kwenceku yakhe. Ngithenga uma ngiyacela mfowethu. So now kunezinto ebenizifuna endlini kaNkulunkulu. Ningamvumeli umfundisi ayothenga izinto zesonto. Niyozimosha nesiqede nesibulala. Isifo lezo. Nisuke nifaka umdlavuza ngazi kubizwa ngani? Cancer ya. Nisuke nifaka icancer la emzimbeni wenu ngoba njengoba umuntu etatazela nje yena ujaha ubusiseka. Nobuseka nini nina? Ningazenzi izinto zikaNkulunkulu. Mawumbona nje gijimela lokwenza ukuthi uyazi ukuthi ujaheni. Ningayijabuleli leyo nto. Ukuthi umfundisi yena uyothatha uthenga ucarpet. Hayi. Funa wena athi uyafika ucarpet sonjani? Athi uyafika ideko senjani? Umuntu nje kulendlu ofuna uba blessed. Ngiyakutshela. Mawungabuza nabantu abazendlini ukuthi mzalwane uze waba nalezi zinto nazo nje wenza. Uzokutshela ukuthi ngangibhize esontweni bengihlelo zalwane. Lethi deko, uthi kanti deko ngibe ngiyolungisa ukuthi kanti ukuthi ngibe ngenza ukuthi ngenza sengathi ngiyisilima. Ngangedwa ngoba ngiyisilima. Ngangazi ukuthi izinto ezikaNkulunkulu zilandwaphi. Abafundisi banemfihlo nabangafuni usitshela yona. Banemfihlo ubona benza izinto ebetatazela benza izinto benze bafuna amakhava bafuna kube kuhle endlini. Hayi ngoba besowafa ufuna ukuba blessed. Manje kumbi ke bezoba blessed yedwa. Ibandla lingabi blessed. Ibandla lisukume libe ngetyawo. Ngesinye isikhathi nje bakubona ungena bishop umzala lengena nje kwakho. Engena nje ethenga intenhle athi hayi baba ngithe ngidlula nje kaShoprite. Kwafika nje ngathi hayi baba nansi ijuice. Fika ubeka ijuice. Ukukhuluma nje kwenceke ukuthi God bless you. Inamandla. Leyo nto nje nabantu yodwa. Ubona umuntu anezinto ezinhle kanti blessed. Blessed. God bless you. God bless you. God bless you. Beza kubani? Ngeke uNkulunkulu angakubless. Wenza izinto ezinhle enkonzweni. Ngiyacela manje. Mase uyilunga la kuleli. Ake wenze kahle. Ukuze uNkulunkulu njani enze kahle futhi kubani?
kuwe. Yabona isho kahle khona into ke futhi esibili angiyazi ke noma yenziwa la esontweni nceku uyazi esontweni sihlala kulona thina noma mbisho asikaze asithenga isitolo korosa asitheni mabisho vela thandaze nje abazali baletha ukudla uNkulunkulu uyasondla mina ngiyithandele uNkulunkulu ayenze nakubazali bayenze nje esontweni ngifika mina evangelini ngisafika ebandleni sesinquma ebandleni eSitututu second ngisho iSitututu yodwa kwakuneyimoto eziwu2 sikale ngo2010 iSitututu second sinento thina 500 seater 500 seat i-second ngisho i-second angisho international second i-500 seater indle ngikhonza kuyona right kwakunemoto ezimbili kwakweyami nekamfundisi Dube zazi-2 ungafika esontweni ayikho iparking no asinayo sinayo nje kuthiwa isidlo nje sinapharking nyaka safundisa abazali yangena ntombi sankahlo uNkulunkulu wavusa abanye abefundisi khona ebandleni wavusa abashumayeli abagcwelele wabavusa namhlanje uNkulunkulu badrive imoto entabekuthi abantu ababengazi bacabanga umcabango lo muntu okadrive imoto kodwa namhlanje njani udrive imoto ngihleke nje ngihleke ngishuhloni ngihleke nje uhloni wamthatha kancane awukamthatha kancane wathatha kancane ayikho imoto ekadrive uhloni driver ngisho Mercedes Benz so iqiniso lifuna lingene ebantwini libe njengalokhu linjani bazalwane ake siphendukeni kumoya ngiyanicela mina bafowethu sengiyahamba la ngoba manje isikhathi sesiphelile sengiyahamba kodwa nje ake siyenzeni asiyenzeni inkonzo ipheleliswe silekelele emsebenzini wenkosi makhona amadoda alekelele incebo yenkosi omama lekelele umama esonweni kusetshenzwe sonke niyangizwa bafowethu kodwa niyangithembisa ukuthi konke sokwenza ayizonke bathi liphi ivesi alingifundele incwadi yamaHebrew chapter number 13 verse 17 manje Hebrews Wando 13:17 Uthi enzanjani lalelani abaniholayo yebo nibathobele ngokuba balinde imphefumulo yenu njengabaza kulandiswa ngayo. Uyazi ukuthi bishop mawufika ezulwini into qala ezokwenziwa before uNkulunkulu akujudge. Uyabona isizono nje oyojudgwa ngazo ungakafikwa lapho usazolanda nalaba ukuthi wabatshela na iqiniso. Uma sebefika bona bazojudgwa ngeqiniso obatshela lona bangalenza. Phinda futhi sithandaze. Lalelani abantu abaniholayo nibathobele ngokuba balinde imphefumulo yenu njengabantu abasazolandiswa ngayo ukuze bakwenze lokhu ngokujabula ngokuba lokhu akunakunisiza ngeke kunisize phela
ithini isixhosa ivale iBhayibheli Bathambeleni abakhokheli benu. benze njani Bathambeleni abakhokheli benu. ewe Nibathobele bathobele kubabona abalali ngenxa yemiphefumulo yenu. awumeke naye ekhasa kahle ithi abanjani abalali kusho ukuthi ibazalwane ibandla fishophi uba stressed ine stress jibathi lo mzalwane uyafona ndiyagula uyathandaza ebusuku uthandazela lo ufone lo uthi uxabene nalo nikwenze njani uthi usaze lokunalo ucingo liyangena nanga nosisi lo ushonelwe wafika kanye ecaweni use umzalwane wala ekhaya ushonelwe usefuna umngcwabela ngeke uthi kuyena wafika kanye ecaweni yayisala na uba ne-stress man of God lo mzalwane bafethu une-stress ukuze angabi ne-stress esikhulu nani nenza njani size uze stress njani iphinde sisi Bathambeleni abanjani abakhokheli benu. Nibathobele Kubabona abalali ngenxa yemiphefumulo yenu ngokwabaya kuphendula ukuze bakwenze oko bevuyile. Uba zawuvuya njani ningabavuyisi nibuza kahle ne-stress nje kodwa nibe njani imvuyisa vuyise uyaphoqa akavuyiswe ukuze ahleke noma engathanda ukuhleka akahleke nje athi sathi sathi stress yaphuma into evuyisayo. Hallelujah uyabona haleluya yabona nje manje baba mina ngihlezi ngijabule yabona hlezi ngivuyele noma nginestress nakulale ngithengizwe kade bethi ade kuthandaza ukhaya manje kuseni kulethwa abantu abayi2 abalwayo ahambe office kanti ngishile ngalinge kuzama ngibela phezwabo abathandazeli so bayazi ukuthi ngenzani benza lokho engibafundise khona bebafowethu bathambele ukuze bakwenze oko bevuyile ngenxa yemiphefumulo yenu ngokwabaya kuphendula. Okay ngicela ukufaka ngaleli ndawoni njoba ngikhuluma nje abantu banomoya bayezwa bathi right ophela icawe linento ekuthiwa i-committee ikhona leka ngikhuluma njengobaba mina ngithi ngikhuluma nami egunyeni lami njengoba i-committee lewenkosi uma sine-committee ebandleni i-committee linamalungu amangaphola ayi-7 shuthi 7 nawe tata ngisho so uma vele uyangena ngoba yena vele usekomithini vele nabashumayeli bayangena nje right i-committee i-steering ngakithi steering ncebe sinento ethiwa mani lapha ngaphakathi i-steering mawusithi uyazi indaba i-steering sijika amasola siwathi kunento lapha phakathi ngazi bizwa ngani sprockets enjalo into ebamba i-steering ukuthi sikwazi ukujika ngithi right lokho kugcina lokho ngisho now i-steering ke sisuke sisho ukuthi i-steering i-committee i-steering sebandla njengoba i-steering sebandla ke akufuneki i-steering sebandla sibe siyagula yabona ngoba abantu abakhuzayo ebandleni abantu abaphethe amacala abantu intombazane ekhulelwayo
nomfana onakele la esontweni waziwa iCommittee angithi. So iCommittee alinazi indaba elizikhiphayo lizikhiphele ngaphandle. iCommittee lindawo eyimfihlo yebandla. Ingakho eCommittee ungangeni noma ubani, ungena umuntu okhulile hayi ngomoya ngengqondo. eCommittee ngoba eCommittee kusuke kungeke kuthiwa praise the Lord, kusuke kunabantu nje abadelelayo eCommittee okhuluma noma kanjani hayi ngoba engakhona umsebenzi walo iCommittee ngoba liqondisa isigwegwe. Ngithi bafowethu now ke ngokweBhayibheli ke iCommittee akufuneki ngoba kunezinto ezenziwayo la ebandleni, akufuneki noyedwa ongangena eCommittee kanti akazenzi izinto zebandla. Ngirayithi mabisho. Amen. Umzalwane ongakukhipha kweshumi akangeni eCommittee ngoba unesifundiso esibi ebandleni engathethanga nje eyiCommittee. Mekwadisa nibonani bazalwane la kuyena kuphuma inhlamvu iyongena ebazalwaneni esho ukuthi isishuma sikhishwa engazange shode. Yabona unento futhi ephuma la kena ephuma ingene ethi umnikelo awukhushwa engathethanga intetho yakhe la kumoya ngoba ibandla njengoba lakhele kuye awubazalwane. Angithi isihlahla basimila sikhupha sinamagayi sinama yonke le nto angithi kube sekuphuma isithelo. Angithi siyatshela isithelo siphume asitshela siyenze njani siyayiphumela. Ngama amagama umuntu ongenzi kahle ngokomthetho akangene eCommittee ngoba usuke esho ukuthi ibandla uzolida elida wrong. Isithelo ke sisho ukuthi masibheda imoto ingenzeka iyongene weni. Imoto beyiright ingena ngxaki, imoto ke yibandla beliright ibandla linangxaki. Kodwa ingxaki manje ila isteringini ngoba isteering siyaqondisa. Ma isteering siqondisa kanti kunomuntu ongekho right ekuthi kubanjiwe iswa ngala yena bebambe isangala isho ke leyo moto inobungozi. Ngazi bisho lele ngisho singayivumi into ngoba sizobuzwa uNkulunkulu ngemila athi nayithetha nayinyani sizawuthini uThixo. Ngiyafisa ke namhlanje uma kunabantu kuleli abangazenzi lezi zinto, ngiyafisa bona ngifuna beze la phambi kwabantu ukuthi cha ngiyaphendula ngizokwenza njengalokhu umoya ingcwele uyazi futhi kube kuseduze mina lapha bisho kube kuseduze abazana baphenduka bebe ukuthi khona bakhona bebengasikibisho. Mina ngiye ngenze kanje. Mina ngithi thatha nayi number yami uqalisa ukhipha isho ungitshela into wabidinga uNkulunkulu. Uyazi ukunika nento okathi ungenasidingo sayo. Wemambisho ugogo wase village lo driver engangimprofet ubantu bamama lo fake ibuko bafethu mamhlophe uyabona la prophetess isarwa leso sarwa sine isarbazi bazana mawuthi yaphela ngithibla kuzoba nemoto hayi mhlambe nabaye bahleke bathi yabona bishop yaphetha ngisana uyazi sarwa sijanele sithabe imoto yaso Luciano. Ngithi ke bafowethu uNkulunkulu uzoninceda. Ma awusumi ma Amen. Oh buwa ke mama ya ngara ngitole vele bafowethu omuntu uvele ezwa ngebu ya ungavangeli ka wena ngoba uyavangela ngemoya umsizi uncede yeyi wena
Ngeke microphone. Nathi. Shoga. Kakwigugu lethu ngokuzithoba usangene endabeni yesishume. Usangenile tata kwendaba yesishume. Taba yesishume, indaba yesishume ke batla ukwisisa. Ndifuna ukuvisiso. Ndifuna ukwisisa ukuthi ngidlamela usebenza. Ndinemvisiso ukuthi ndifuna ukusikhupha. Ibe sishume hasitluwa diqeta ho sebenza. Ibe ya ho moruti straight hore ibe yena a fihla nka se hlonolofatsa. Ndikalibuza ukuthi ishume xa ndigqina usikhipha siya straight kumfundisi asihlonolofatsa asibusisi before sika tshwarwa ke mang kapa ho tlameha ho be le motho a tshwarang before sika ya ho moruti. Kuqala siphathwa ngubani na o siqala siye kumfundisi kuqala. Mana ke ma noqhubeka imathi kanje makathi nayo ke ingxaki mambisho mama nayo ke ingxaki ebakhona abazalwane banento ethi ngala ukukhulu abazalwane banento ethi bayina kunalento ering akakwazi ukukhipha ishumi zakhe ezinikeza lo mzalwane hathi bekwenza sishume saya sinemu ini ngoba akanayo isho ukuthi ziyaya la fanele ziye khona ubani hana boniti hore na dia mo tla hore bona bafuna isibusiso direct bona babatla hlonolofatso straight. Umthetho ke indlela esenza ngayo thina Tabereza kayo na bona izishumi zingena ngesidlo ebushume bukena kasisho zingena ngokwe office sikena ka office i-office ama-envelope awaqaqwa envelope hayibulwi aliqaqwa i-envelope umzalwane ose-office envelope hayiqhaqwi mo ina a office ziyaqoqwa yaphuthwa zilethwa umphathi mali ibe sidliswa mothuti engahleli yedwa engekho yedwa asemungilena enonobhala ana le mongodi zibhalwe-ke ibe hongolwa zifakwe la zifakwa khona bese dikengwa mo bese ziya kumpriest ibe sediyatsamaya mo priest umpriest-ke uyathandaza umpriest he wa rapela ethandazela abazalwane abakhipha izishumi ibe urapela bayina ebabusisa ibe wabashonelofasa usengenza-ke mayine-office ibe wayenza hayi bawona lo esithi-ke sezingangena-ke ofisini abazalwane beqaqeke ibe sezibuye ezandleni zakhe ibe walibula yeseditswa mazong a hayi amene ntate ke ne ke batla utlwa gona di kgona gore di bulwe before di fihla go moruti bendifuna utlwisisa gore ga di tlamehe o bulwe pele di ka fihla go moruti bendifuna uva nje tata ukuthi zivulwa kuqala zingafika kumfundisi no no inengxaki leyo yokuthi singavula imali kaNkulunkulu ingafikanga la ifanele ifike khona ingangithini yona imali ivulwa ehhovisi ngokusemthethweni Amen. ukuze abazali babe blessed. Amen. What if imali ivulwa lapha iyafika ngala ayisaphelele imali nesilingo nje inesilingo fana uthatha imali uyibeka kumzalwane ngakithi umzalwane mawubeka kuyena okweshumi nceke Nkosi nithi niyobe niyamlinga niyobeka izishumi kuyena mase xakekile uzosithatha phela mase sithatha azikhokhe imali okweshumi ayikhokhwa yaziba ke lento imali okweshumi ayikhokhwa ayibolekisi 1 2 ayikhokhwa mawungazikhokhanga ishumi last month awukwazi ukuthi next month establish ishumi. Okay. Njani? Yo. Siyabonga Bishop. Nezo bazalwane. Amen. Mawungayikhipha manje ishumi waya wahlambuluka baba shayekile. Yinda cha okweshumi ukushayela this month kodwa baba kuzokuthambisha next month. Waqamba manga. Akudatulishwa. Ishumi nje mawungazange kwazi ukusifaka yeka mzalwane. Futhi ungasifaki zowafu. Masezuwafu akuzona imali yakho thatha leyo mali yonikela ngayo offering leyo
Mawufuna nje uba blessed yenza izwi injengoba linjalo. Asifike nje sinjalo singene endlini yengceka. Amen. Ihleke indlengceka. Kuthandazwe. Sithi siphuma siyongena ngononeni abazo. Ngoba nisuke ningazi ukuthi kwenziwayo. Bese siyosebenza ke. Khona abantu abafundile nxebe Nkosi ababuye ema-university abazi lapho. Thola babuye ema-university. Kanti uba nani uNkulunkulu wanisebenzisa uku-investor kulabo bantu. Akudlalwa nje ngayo leyo mali. Cha, uyasetshenzwa. Ngeke sivele singene emalini okweshumi nje, ivele sidle nje. Akuzathi omunye ubona bedrama ama-Mercedes nje, imali yethu okweshumi. Cha, bazona ngeke. Ishumi ngezikwazi ukuthengisa i-Mercedes. Never ngabaxokela bazo never. Umuntu ongangithengisa i-Mercedes uJehova Jireh. Ishongana umuzi. Beke ungithengele umuzi. Ishumi ezingithengela umuzi. Imali yethu. No, ngeke akuyona imali yakho. Imali yakho ngeke wencebe Nkosi. Imali nje oba umuntu imali yakho. Ubena imhlola bo. Ayimali yethu. Wadla imali yethu. Ngizala uyazi ngeke ithi thatha imali yakho uyibeke. Kodwa uzobona ukuthi sophila noma ngesiphile na. Akona ukukhonza ngoba sikhonza ngemali yakho. Sikhonza ngani? uJehova. Kuphela futhi ngokukhona. Kanti sakwethu bengicela mvumele bishop uvalele inkonzo. Ngiyacela kunamakholwa engiwacelayo special. Ngifuna ukwathandazela. Futhi bishop umuntu ophatha imali nesilingo. Umuntu ophatha imali esontweni akangaphathiswa imali kanti akayikhiphi. Nizoba cast. Ifana nami lo baba, ifana ukuthi nibiza umuntu la lithi azofundisa ngomnikelo, aqoqa umnikelo. Akawuqoqa kanjalo umnikelo ongawukhiphi umuntu. Ifana ukuthatha imali zenu kenizise umuntu ongayikhiphi ishumi, ethi angibekele okweshumi. Uzokubeka kanjalo kweshumi umuntu engakukhiphi yena. Isho ukuthi lonto nje ishumi sifaka emgodini. Funa kuphenduke wonke umuntu namhlanje ukuze ibandla liphile. Nathi fanele siphile. Ayenziwe nje kwazi iphelele kanza kwethu. Funa futhi nikhiphe ishu. Uma ngicela funa nisize. Abanye ncebe Nkosi baze bathi mase sebeyeka emsebenzini. Ubona ubugebengu. Athi umuntu bese phuma emsebenzini aphumele u5 million. Acabanga ngabe likathatha half a million. Nguyise esontweni. Awuyise esontweni. Uyise endlini yengcebo. Njengalokho wawenza ekuqaleni enza namanje. Ungathi kade uthembeke kahle kangaka ezintweni ezincane bese basefika into ezinkulu abusathembeke. Usathana kufulamela. Mawunikeza imali noma kuthiwa ngakuhlobo lemali. Mhlawumbe washayiswa imoto wathola imali ayize endlini yengcebo. Leyo mali nje uNkulunkulu ngayo ayize endlini yengcebo. Izoba isibusiso. uNkulunkulu blesse ngenye more. Ungenza amablessing ngemali, awublesse ngokukholwa nje. Ungabe umuntu othanda imali kodwa uthanda uJesu. Uthi unemali kodwa ukuthanda uJesu. Ngiyacela mina bafethu. Maye Nkosi ithinda nje uthi zala sothandaza. Uthi nje ngifuna ukukhipha kweshumi. Uthi iziBhayibheli ngenisani konke. Yabona konke. Endlini yengcebo. Yazi bafethu, awunesimo. Enye into kanza ukuthi